omusha sikubingelele sikwamukele indabeni zokuqala ku2024 sibingelele nakuwo sibuko hlelweni lwethulisha lwezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazo ezinohlonze. Today we gather not only to commemorate the beginning of a fresh new chapter but also to celebrate the arrival of new blessings. Bemukelwe izingane ezingaphezulu kwamakhulu amane namhlanje kuleli njengoba izwe belingene enyakeni omusha abengamele ezempilo esifundazweni bahambele izibhedlela beyobungaza nomama abasha. Njengoba izwe lisathokozela ukungena onyakeni omusha iEscom isimemezela ukuthi uhlelo lokucisha ngogesi liyabuya kusasa ekseni ngehora lesihlanu ngesigaba sesibili. Unyaka omusha usho isiqalo sezinto ezinhle futhi ezintsha kwabaningi empilweni. Zimbalwa kakhulu izinto ezingajabulisa umuntu ngendlela engenamkhawulo njengokubusiswa ngengane ngosuku lokuqala onyakeni. Uqala kwalonyaka u2024 kubuyisa ithemba kwazise uqala nje namhlanje usuku lokuqala kulonyaka enyangeni yokuqala umasingana ngosuku lokuqala esontweni okungumsombuluko. Sikhuluma nje ezingaphekwa amakhulu amane izingane ezizalwe ngoncibijane kanti isifundazwe eGauteng sihamba phambili ngezingaphekwe ekhulu. Zingamakhulu amane neshumi nomuvo izingane ezizalwe emahoreni okuqala kulolu suku likancibijane siqala unyaka omusha u2024. Esifundazweni KwaZulu-Natal ingane elibone eqala ilanga kube ingane yomfana ebiphile ingumqemane evele phakathi kwamabili inesindo esingi 2.9 kilograms. Wengamele ezempilo esifundazweni uNomagugu Simelane uthi ukuzalwa kwengane kunguphawu lethemba nesiqalo esisha. Today we gather not only to commemorate the beginning of a fresh new chapter but also to celebrate the arrival of new blessings in the form of our precious bundles of joy who've been born on New Year's Day. Their entry into the world comes in the midst of many cheers and celebrations as we ushered in the new year. Esifundazweni eGauteng namhlanje kuzalwe izingane ezingabafana ezingama-50 nesishagalolunye kanye nezingamantombazane ezingama-53. Wengamele ezempilo esifundazweni uhambele esinye sezibhedlela eyobona umama abasanda kubeletha. Isifundazwe Eastern Cape sibuseswe ngeingane ezingama-52 ngeshwa ke nakhona siyakhathaza isibalo samantombazane akhulelwe semancane kulesifundazwe kwazise ayi-13 abelethe namhlanje iphakathi kweminyaka eyi-18 neminyaka eyi-19. What is worrying is the number of the teenagers. Even though a child is never a curse, it's always a blessing. We congratulate even the small mothers, but we continue to talk to our people to say let's try and teach our young ones that they need to wait a bit until they are ready. Kanti undunankulu waseNorthern Cape Dr. Uzamani Sol uhambele esinye sezibhedlela ephethe izipho njengoba isifundazwe sakhe semukele izingane eziyi-15 njengoba kuusuku likancibijane. So we've got 14 new 2024 babies in the Northern Cape and we are very proud of that. We were just here to congratulate the mothers and encouraging them to look after their babies. Nakuba-ke izingane ziyisibusiso ezivela kumvelinqangi kepha siyakhathaza isibalo esiphezulu sezingane ezingamantombazane ezikhulelwayo ezigcine ziba ngabazali. Sikhuluma nje owesifazane omncane kunabo bonke ngeminyaka obengumama namhlanje intombazane eneminyaka eyi-14. Ukuhlasela kwezimvula esifundazweni KwaZulu-Natal akuzange kuvimbele izakhamuzi ukuba zibungaze ukungena onyakeni omusha ka2024 kanti iningi lihambele indawo ezahlukene ukuyothokozela unyaka omusha. Iningi lezakhamuzi kanye nezivakashi ezihambele eParadise Beach njengoba kuyindawo yaziwayo futhi bayisebenzisela ukuzithokozisa ngesikhathi bengena onyakeni omusha ka2024 abanye bazwakalise imizwa yahlukene ngonyaka ka2023.
2023 has been amazing for me, I won't lie. Like, it's been an awesome year. I'm only hoping for the best for the future. As you know, we only hope for more. So yeah, hopefully it will be great. 2023 was very difficult. So my New Year's resolution is 20 for me. So this year I'm putting myself first, everybody behind me, because that's what made it more difficult. Ukuhlasela kwemvula akuzange kuphazamise izinhlelo zezakhamuzi zase-Richards Bay eziqhubekayo nokubungaza unyaka omusha yize imvula iqhubeka nokuyishaya. Nankinga sizo-enjoya 2024. Imfiso zakho za 2024? uNkulunkulu ngifuna ngibusisa ngigcinele umndeni wami, angibusise ngezinto engidingayo ngemali, ngomsebenzi abantwana abangasebenzi. uNkulunkulu just bless. Size lapha ngizoyijabulisa nomndeni wami nokubonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile unyaka wonke kwaze kwaba manje. Siyamnxusa uNkulunkulu ukuthi aqhubeke nathi asilondoloza siphe konke sikufisayo, baphila abantu basezweni lethu baye ukubulalana nokuhlukumezana bakhonza uNkulunkulu ophilayo. Kusenjalo emhlanga abantu baphume ngobuningi futhi banethemba lokuqala kabusha kanye nokubona umehluko kuleli ngo-2024. My New Year's resolution is that I wish to do everything differently, change my mindset, and we're hoping that everything changes everywhere around the world, new job opportunities, and see things that must happen, you know. Nasemgungundlovu izakhamuzi besihlanganyele ngobuningi ukuthokozela unyaka omusha ka-2024. Imvula enamandla eMthatha kanye nasezindaweni ezakhelene naye Eastern Cape akuzivimbanga izakhamuzi zasequnu ukuthi zibungaze uncibijane. Imicimbi banjwe phakathi ezindlini endaweni ilwalweni njengoba izakhamuzi zibuthane emagcekeni akwadingani. Abahlali basequnu bawamkele ngethemba nangovuyo unyaka omtsha nangona ibisitsho izandyondyo nje. Bakholelwa ukuba lemvula iza nentsikelelo kwanonyaka omhle. Abanye bavuyela nokuba befikile ku-2024. Olusuku siyalibhiyoze kumandi kakhulu, kuhle kuthi kuba besinemisebenzi emininzi edlulileyo apha kuthi. Kodwa akhange kubekho zililo nankathazo. Sonwabile ngoba siuqale kakuhle unyaka omtsha besingazi noba singawufumana. Sibulala lento basithi kanti siwufumene lo nyaka omtsha. Sonwabe kakhulu kumande ezihlizweni kuthe ngco. Abanye baphuma imvula isitsho bekhangela iziyunguma. Ngesinyuka sisehla sibethwa imvula. Imvula iyasikhathaza kangangokuba ngoku simane sijonga isiqabo ngalo lonke ixesha sifuna ubhiyosa sonwabe njengayizolo ebusuku besibhiyoza bekumnandi kakhulu izo. Ukanti ukonakala kwepali yombane kubangele ukuba abanye abahlali bayityele emnyameni iNew Year kodwa baxoze mphini wumbi ukuze bakwazi ukupheka izimuncumuncu zokubhiyozela isiqalo esitsha. Siabuzekile kasinamdla ngoba asipheki asidli kamandi. Into zethu besizawuzitya sisenzelwa ngabantwana bethu. Basithula ifele kakuhle. Ngoku asithula ifele siphekelwa phansi ngempuni nangembiza. Usuku lwesithathu ke ngoku singenawo umbane. Inyama zethu ezifrijini sinyanzeleke umama sizipheke singathandanga. Umasipala wase-OR Tambo ulumkise abahlali nabakhenkethi ukuba bahlale bethe qwa njengoko ziqhubeka nokuna imvula ezimandla. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude equnu eMthatha. Ezilokothweni zabo zonyaka omusha abaholi abehlukene bezombusazwe sebenxenxe izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ukuba ziphume ngobuningi bazo ziyovota okhethweni kazwelonke unyaka ozayo empelweni kulonyaka. Happy New Year, South Africa. From all of us here at the Democratic Alliance, we want to wish you a safe and prosperous and peaceful 2024. But I also want to wish you a year of meaningful change and new beginnings as we approach the general election this year. For the very first time since 1994, South Africa could have a new national government and the chance to rescue our country from the ANC. We have seen 2023 being a difficult year. Crime, unemployment, load shedding, and corruption happening day in and day out. 2024 must be a year of change,
Those challenges have a severe effect on the livelihoods of all of us. But there is hope. Let's be ready to remove a non-patriotic, visionless and corrupt government that has made us suffer since its installation. This we must do in protection of lives and livelihoods. We plead with all South Africans to register and vote for change next year. May 2024 bring unity, progress and prosperity to our nation. To resolve these and other problems, the SACP is calling on the workers and poor, as well as progressive sections of our society, to unite. Njengoba izwe lisathokozela ungeno enyakeni omusha, iEskom isimemezela ukuthi uhlelo lokucisha ngogesi liyabuya kusasekuseni ngehora lesihlanu. iEskom ithi lolu hlelo luzoqala ngesigaba sesibili kusasa ekseni bese kulandela isigaba sesithathu ngehora lesine ntambama. Kanti ke lokhu kuzoqhubeka kulezi insuku ezizayo. Ithi lokubuya kohlelo lokucisha ngogesi kubangwe ukungasebenzi kwamaziko ayo amathathu ngendlela efanele. Izwe bese lihlale insuku eziyisishiyagalombili linogesi ongaphazamiseki kusukela ngoZibandlela. Mbukelisi sathi iqhubeka itolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Ngamdlisa sekuyafana hambi yona ndumuthi letha kimintando. Umbhali wemidlalo yeshashalazo bephinda bengumculo bengaconsi phansi kwabaningi umbongeni ngema uzohlonishwa ngomngcwabo okhethekile kahulumeni osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe. Mbukelisi kubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi kwemkelwe izingane ezingaphezulu kwama400 namhlanje kuleli njengoba izwe belingene onyakeni omusha abengamele ezempilo ezifundazweni bebehambela izibhedlela beyobungaza nomama abasha. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Imigubho yonyaka omusha iyaqhubeka emkhandlwini Buffalo City Eastern Cape. Izakhamuzi zaseMonti zidele imvula enamandla namhlanje ukuzijabulisa olwandle. Umkhandlu uthi azikho izingozi ezinkulu ezibikiwe kusukela izolo. Kuyaqhutywa ukucocwa kwesixeko emva kokuba kwamkelwe unyaka omtsha. Nangona imozulu ibimbi, uluntu khangela ungangeni elwandle. Asungaquphi kaloku cause sisuka kwindawo ezikude sizela ulwandle apha sizoqupha sizozonwabisa so asungaquphi kaloku asuzungabuyela singaquphanga kaloku. Imvula isiphoxe kakhulu ngoba besizozonwabisa kunyaka omtsha kwanetha abantu bayahamba abanye abakaquphi. Indiphatha kakubi ngoba kaloku besizozonwabisa apha eEastern Beach then imvula yasiphoxa kakhulu kulonyaka wethu umtsha sithi sizawuqala kakuhle imvula yasimosha. Umasipala uthi wenza konke kusamandleni kuqinisekisa ukuba kukho ziganeko ezothusayo. Siyabulela kakhulu eBuffalo City khange sibe nazo 2 accident ezimbi apha sisebenzisana kunye no South African Police Services nazo zonke ezinye stakeholders sibe khona just minor challenges siye sabanazo singumasipala apho abantu befuna ungena elwandle beshushu but sikwazile ke ubakhupha abo bantu apha kumasipala. Siyabulela kakhulu ngentsebenziswano yabahlali naba bantu basivizitheleyo esingumasipala waseBuffalo City. Kubanjwe abantu abaliqela ngenxa yokusela utywala esidlangalaleni. Ngumntu omnye othe warhaxwa susela liqalile ixesha leziyunguma. Abongele Yankees kwiindaba zeSABC eMonti. Izisebenzi ezisaqeqeshelwe ukusebenza njengodokotela ezingaphezulu kwama200 zijutshwe esifundazweni Northern Cape. Lokhu sekwamkelwe ngezandla ezimhlophe endaweni ezisemakhaya kulesifundazwe lapho kunesibalo esincane kakhulu sodokotela. Lelizwe liyaqhubeka nokuba nenkinga yesibalo sodokotela abancane. Udokotela ngamunye cishe ubhekene neziguli eziyizinkulungwane. INorthern Cape nayo ibhekene nalenkinga.
Unyaka nonyaka abafundele ukuba odokotela balwetha lapha kulesi sifundazwe ukuba bazolekelela ezikhungweni zempilo ezehlukene. This 281 conserves and interns will be spread throughout in our 212 facilities in the province. So we're very happy they will bring some stability and make a difference to ensure that we respond to the healthcare challenges in our province. Odokotela basebasha bathi banethemba lokuthi ulwazi abaza nalo luzoba nomthelela omuhle emkhakheni wezempilo. I'm hoping to get as much exposure as I can from my seniors and to learn as much as I can and give back to the community and help the people of Kimberley with the limited resources. I'm sure we can all agree that only if you're a medical professional you'll understand how much our sector lacks. My hope for this year as a community service doctor is to learn from the department that I've been placed in and also to enjoy and have fun. It's a learning curve and also it's a privilege that I became a doctor to help the community. Lesifundazwe siyaqhubeka nemizamo yaso yokuqeqesha intsha emkhakheni wezempilo ngethemba lokuthi izokwazi ukusebenzisa leli khono ukusiza lesi sifundazwe. Akasekho emhlabeni umthwebuli wezithombe wakulelo ohlonishwa kakhulu emhlabeni jikelele uDokotela uPeter Magubane. uMagubane nowayiphinda abe isishoshovu ngesikhathi sohulumeni obandlululo ushone namhlanje emini eneminyaka engamashumi nomuvo. Wazakhela udumo ngokuthwebula izithombe ngesikhathi iqubuke izibhele Soweto ngo-1976. Bill 92 on the 18th of January. We will remember him as his family because I represent the family. We will remember him as a very hard-working, conscientious photographer. He was really very, very, very passionate about his work. Everything else would stop when it comes to his work. So for now, I think this is what one would like to say that we are very, very, pained with the passing of our father. South Africa has a very complicated history, and I think that he was at the forefront of capturing and allowing people around the world to see what was happening to Black people in this country. He dedicated his life to doing that. It's about 50 years behind the camera. Umbhali wemidlalo eshashalazo bephinda bengumculo bengaconsi phansi kwabaningi uMbongeni Ngema uzohlonishwa ngomncwabo okhethekile kahulumeni osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe ngolwesihlanu kwaZulu Natal. Lo mncwabo ugunyazwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Ungangidlisa sekuyafana hambi yona ndumuthi letha kimi intando. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uNomusa Dobencube uthi lo mngcwabo osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe ufaka phakathi imviliyelo yamaphoyisa yokuhlonipha umufi njengeqhawe. Tambo lamle Kentucky samrela sami selana situtu sami sojike madireni hawa mama. Ungema obeneminyaka engama-60 udlule emhlabeni ngesimanga sengozi eyenzeke ese-Eastern Cape ngesonto ledlule. uDubencube uthi uNgema obeyiqhawe ebelisebenzisa ubuciko emidlalweni yeshashalazi ukulwela inkululeko kuleli. uNgema ubenekhono elicokeme kakhulu kwazise wadidiyela imidlalo ehlabahlosile okukhona kuyo osihloko sithi Asinamali kanye nothi Sarafina. Kwalokhu ke waqokwa emncintiswaneni yezindondo ama-Tony Awards lapho aqokwa khona njengomqondisi ovelele emidlalweni othi Asinamali ngo-1988. Waqokwa ke kanye noHugh Sekela kanye noNdaba Mhlongo emidlalweni othi Sarafina. Kwathi ke ngo-1986 wakhala wemuka nendondo yomqondisi nombhalo ovelele emidlalweni osihloko sithi Asinamali emncintiswaneni weMark Tepper Forum.
Amaphoyisa kwaZulu Natal athi kutholakala izidumbu zabantu ababili emotweni okukholakala ukuthi imuke nezikhukhula edamini Henley Mgungundlovu. The bodies of two people who drowned when a car they were traveling in was swept away during heavy flooding on Sunday afternoon at Henley location in the Petsisa Policing Precinct were recovered on Monday, the 1st of January. A search team comprising members of the South African National Defence Force and committee members located the vehicle at Henley Dam on Monday morning. Bodies of a 39-year-old woman and a 6-year-old boy were recovered inside the vehicle. The search continues for a 36-year-old man who was a third occupant in the same vehicle. Sibeka lapho ke besikuphathele zona kusasa uzobe uzethulelwa oza kwethu ngolimi lwesiXhosa eyakho sokhelela inkosazana uManzuzu umshazi kanoyishada kaMaqhoboza usale kahle.